Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Zikwithande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane kwethu engena njengamanje kuthiwa-ke sekudutshulwe kwabulawa umfundisi webandla laseZion laphaya eGoli, umnumzane BZ Mdletshe. Kuthiwa-ke umphakathi umbambile umenzi wobubi, kuthiwa-ke ube esechaza ukuthi-ke uthole ubufakazi efonini yomkakhe unkosikazi wakhe ukuthi-ke ujola nomfundisi. Kuthiwa-ke ube esenaba wathi-ke emva kokusabalala kwevideo yabazalwane base-St John's Apostolic Church ubeke esephoqa unkosikazi wakhe ukuba amvezele okuphakathi efonini yakhe. Nalapho kuthiwa-ke baqale ngokulwa, then wagcina ngokumnqoba, wase-ke ekwazi ukuthi-ke afice i-conversation kamfundisi nonkosikazi wakhe. Wathola ukuthi bayajola, kukhona-ke nalapho ebesindelana khona-ke izitho zangasese. Uphinde-ke wachaza ukuthi-ke kwi-conversation khona lapho unkosikazi umfundisi esuke eyalela unkosikazi ukuthi akaphume engathi-ke uya kwisiguqo somlindelo ukuze bakwazi ukuthi-ke bachithe ubusuku naye. Kuthiwa-ke le ndoda ayipholisanga maseko, ibe isiqonda ngqo ekababa umfundisi, then-ke yasemdubula ethi nje uyaphuma kwakhe ekuseni namuhla. Kuthiwa-ke unkosikazi-ke naye ugcine ezibulele. Kuthiwa-ke ushiye nencwadi exolisa enganeni, waphinde wachaza ukuthi-ke into emenze wathatha lesinyathelo ukuthi-ke uyazi ukuthi-ke ubaba wengane uzomdubula vele emayibuya. Zikwithande TV ngizohlezi ngikhona ngulethela-ke eyisematheni usuku nosuku. Like ivideo, ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.